Siyakha siyabhidliza. Usiyakha siyabhidliza usebenziswa abantu abathi bafuna ukuthi lo muzi ungasaqhubeki uye phambili kwakho. Uphinde futhi njengoba igama lisho siyakha siyabhidliza usebenziswa abantu abathi vele mina sengishayiwe umuzi soloko ngawakha akusahambi lutho. Namhlanje siyabona kunemizi eneyindonga eyimile zimile indonga kodwa ke akunalutho eqhubekayo. Sibona nje ngama black force lephezulu indonga zimile akufulelwanga akuprestelwanga akwenziwanga lutho. Uthi uyaqala ubeka isitina basho bakugadla bososiyasi awusakwazi ngokuqhubeka nokwakha. Uyazibuza ukuthi kenzakaleni imali vele yakuphelela vele ngavelelwa inkinga eyiningi ngasebenzisa imali angisakwazi ukuqhubeka ngokwakha yini inkinga no bakushayile kodwa ke lempande izokwazi ukukusiza. Usiyakha siyabhidliza uma ngabe kwakhe endaweni ethile awufuni uqhubeke uyayithatha uyithele emhlabathini wakhona. Lezo ndonga lezo ziyoma kanjalo ziyoma kuze kubuye uJesu ziyoma kuze umzukulu wakhona ongakazalwa osazozalwa akhule yazaqeda isikole indonga zimile zimhlule ukuthi asiqhubekise. Kanti ke futhi Usiyakha siyabhidliza uyalikhipha uyalifaka uma ngabe sowushayiwe vele uyawuthatha futhi uchele ngawo wonke lapha lelagceke kuze kuzofa lobo ufakiwe ekutheni ungakwazi ukuqhubeka kwakhe uzobona indle iqhubeka isitila phezulu kwesinye ukuqhubeka impilo yephambili. Abantu bakithi izinto eziyingozi nezisilimaza ezila emaceleni umuntu ongakwazi ngeke asuka kushaya ushaya uye lo wakini ushaya uye lo makhelwane wakho basop. Usiyakha siyabhidliza utholakala umkhonto webetha nyanga yamacala. You can contact us 078 892 3264 sikunika usizo umuzi uchubeke wakhe uye phambili. Yamacala sezilika ithi ukhumbule ayikho inkinga nesixazululo uzilibe inkinga kusho khona isixazululo.